ulayini lo ungathi usalile ulayini okuzothenga la ama product ubona uhamba ugcina iphi na uya ungathi usalile ngephutha futhi uma uthenga ama product nanka ama product kaDlamini intambo leziyo iwasho yonke lento lena nanka ama product lapha ungathi usalile kulonyaka sinempesheni phuthuma lokubona ulayini lapho ugudla lapho uza la bazothenga bonke laba bantu Nkosi Mbusisi Osia Ngeke njengamanje uyankathela ulala nokuphenduka ndothanda zimbiza phansi amaphele phiya bavotha phakathi ngazo njengenze noma esebuhle abadoda abamlotho komuntu abazokuyoza ishusho lezomoya amadoda ahlala emanzini amadoda ahlala emfuleni siyakhuleka ke madoda amakhulu siyakhuleka ke madoda amadala siyakhuleka ke izinto ezinkulu abokuze lalala wasisi uthi uma ungcele kimi angikhulekise lo sisi lo mangimkhulekisa lo sisi ngimcelele inhlalo enhle kodwa ikakhulukazi ngikhuluma indaba yesichitho esambe sabakhona uthi uma ungcele kimi singaze sikhulume ngoNovember sithi November 27 2021 silande indaba okwathi lo sisi wayelele kuwelinye lamalanga uma busukelele lo sisi kwafika into kodwa eyisilwane yafuna ukuzenza umuntu athene uthandana naye wathi uma ungcela ukuba kuyenzeka ukuthi ngoba phela mhlawumbe ngeke kwenzeke bese ke sambe kodwa sihlale phansi sikhuluma indaba yakhe ethinta umuntu athandana naye bese sibuyele emuva siyothinta indaba yakube ekhaya ngoba kunezibongo ezibizwayo kimi ezintathu esokuqala kubiza isibongo sakwamhlongo wathi uma ungcela kimi umuntu ofaka imithi kulosisi kodwa umuntu omama wodwa womhlongo isibongo engaze simbize kodwa simbize la endaweni yaseThekwini wathi uma ungcele losisi kuhamba kuphakamisa idlozi noma isidalwa sasekhaba mama lakhe makuphakama isidalwa sasekhaba mama lakhe wathi uma ungcele isona simvikelayo nokuba nesichitho siyangena wathi uma ungcele singaze sikhuluma sithinte indaba yokuthi umama nobaba bashadile inkosazana wamlobola kodwa bashadana uthi uma ungcele kimi asibize isibongo yezibongo kuthiwa ngibize zimbili kodwa ngibize isibongo sasekhaba mama lakho kube isona engicela ngaso kakhulu bese ngunika into yokuqina wemathani awungiphele into yokuqina phundile engithi mangiyikhipha ngiyikhiphe ngo-15,000 ngifuna ukupha lo mntwana ngifuna ukufundisa lo muntu omthakathayo ukuthi umuthi ngimdala kushani izandla ngifuna ukufundisa lo muntu omthakathayo ukuthi ngimdala emthini ngimdala kule nto yokusiza abantu ngimdala ekuthandazeni ngimdala esidalweni ngifuna ukumfundisa ngoba lo sisi lona bamshaya ngesichitho kodwa manje ushaya umuntu angazi noma ngimbize ngegama nomnakwini mbize ngimbize ngegama umnakwabo iproblem njengoba kuvidonizer kuzoba nenkinga phakathi kwakhe nomuntu wakhe kodwa lo sisi lo bayamthakatha uyezwa kodwa ngibona kuphakama isibongo sakwantusi ubani untusi so lezi mike umama unyoko shalala uNkulunkulu izandla uthi uma ungcele makuphakama lesibongo kuphakama lo muntu uthi asifuni ngomzukulu wethu kodwa lo muntu ugogo ovikela lo sisi uyena lomvikelayo kulento abamfaka yona wathi uma ungcele 27 bekuNovember ngonyaka odlule uthi uma ungcele lo sisi uphuphe evakashela umuntu wesilisa waphupha kodwa kuba ngathi uphethe ingane kune-toilet uhamba phezu kwe-toilet noma uyayisiza le ngane yasiya toileta wathi uma ungcele bekungena lesichitho singenela kuye ngibona lo sisi uma kuya kuDisemba isikhathi ebesikaliwe ukuthi kushaya uDisemba angayitholi into okuthiwa ibhonasi ebefihlikile ey'ndweni neyichithe nayo yonke into ngenxa yokufakwa intombazane kodwa engathi mina le ntombazane ijola nomuntu athandana naye ifuna ukumkhipha endodeni le nto engikhuluma ngayo yenzekile noma cha yenzekile tata angizwa mama yenzekile awuthi isandla sakho lesi ubani okuyalelela ekhaya ngiyakwazi kodwa baba ngiyalelwe ngumngani wami wawuyalela umngani wakho lalelani bazalwane bosisi
yena nokuthakatha amadoda mawudla indoda yomuntu idla indoda yomuntu uthule phansi ngoba lo sisi wena bamfaka isithitho bamthakatha ukuthi akahlukane nomuntu wakhe bamfaka isithitho mabamfaka isithitho ukuthi akahlukane nomuntu athandana naye kodwa ngibona kuphela isidalwa sasekhabonina lakhe kodwa kubizwa umuntu owugogo kodwa ongesiyo untusi kodwa engathi washadela kwantusi mangabe kushiwo la kimi kuthiwa uyena lona omlekelelayo nokuba lo mntwana lona baba uyaphila ngoba lendi behamba nesilwane isithitho kodwa esihamba nesilwane yini eyenzakalile emzimbeni wakho after uphuphele liphupho bengikade ngihazelelwe emzimbeni nandani izixelela ukuthi bobushushu yayikhona into leyo wena ubufaka isithitho ushalana uNkulunkulu zanzi yeah Makhosi siyakhuleka ndodla inkulu akube kuhle obayeke ngicela lento engunika yona uyicabela bese uyishaya inhlanga zonke unotice into ezokwenzeka igazi ozolitshala ufake lento engizokunika yona la kusuka la ekhanda uzogcina la angelifane negazi ezophuma lapha ezantsi menziwa ubani lo baba ubani baba ubaba wakho menziwa uphi semakhaya Cape uyagula njengoba sikhuluma manegula animazi ke ngiyevana ngicela ufone manje ubuze uthi unjani fona manje kubiza umuntu okuthiwa menziwa la kimi fona manje umbuze uthi unjani okay fona manje gijima manje fone manje ucela ukubonga hands up yebo madoda amakhulu obafuna ukubonga hands up obafuna ukubonga ubani ade phamisile ngaleso sikhathi lethi mic fona manje lapha ubuze gijima cela ukubonga gijima nase isana gijima lapha gijima nomqondo gijima sabona ma yebo baba Dlamini yini ocela ukuyibonga ntombi shanga engamlelayo intambo ocela ukuyibonga yebo ikwenzeleni intambo ntombi intambo la engisusela umuntu ebengitshela ukuthi umuntu engizwana naye ngokomsebenzi ngokusebenza nje ngoba nangebirthday yami wazangithengela ipresent yakhe awuphela ulayini ufuna ukuvala la awuphela ulayini yebo bengitshela ukuthi umuntu mhlawumbe engisondelene naye ongithandayo kodwa hayi ungijikeleke manje base ngifake le ntambo akasafuni ukungibona sehlangene nabanye abakhona emsebenzini abangangifuni ngiyayibonga intambo yakho baba Dlamini angisabulutho ngoba ngiyifakile nje akukho kuyinkinga anginankinga nabo futhi ngeke ngize ngibenzele lutho kuphela nje ngivalela umlomo wami bakhuluma abakhulumayo ngivalela umlomo anisha ingane izandla niyathakathana ayibathakathana abantu niyathakathana uThixo ngiyamvuma mina uThixo ngiyamvuma uyayichitha intelulutho ayenzihlale namakhosi uThixo ngiyamvuma uThixo ngiyamvuma uyayichitha intelulutho ayenzihlale namakhosi Uthixo ngiyavuma uyayithi
into engeyutho ayenza utho. Njengoba uzothenga intambo yami namhlanje uzobuya uzothi Dlamini ngiyakuvuma. Njengoba uzothenga isosho sami uzobuya uzothi Dlamini ngiyakuvuma. Njengoba uzothenga inamathela uzobuya uzothi Dlamini ngiyakuvuma. Njengoba umuzwa nje bonga intambo, njengoba ulayini usuphelile wentambo ithengwa, njengoba ulayini usuphelile uyaphela ulayini wokugcina lo ngiyavala ukudayisa. Awunikele ntombi manje, wentombi awusabi uthi umuntu unele wafaka intambo umuntu athi uyitshela uthi umngani wakho ekuthengela nje present ngebirthday usejikele. Yebo. Mawucabanga waye ejikele. Hayi iyona intambo isiyangisefela babuDlamini ukuthi ongangifuni akucace okuhlala ubani ukuthi nje akangifuni. Uthi anginandaba naye. Shaya izandla. Sesikhulekela nanka amanzi. Dlula ezintweni mama ngiya. Dlula ezintweni ezinzima. Ezinzima. Angiyazi lento ngizoyithini mina. Mfowethu lalela. Lento isegazini njengoba ubona lensizwa ithi kunobaba engamsiza uthi ngeke ethephumelele angezi ukuzophakamisa umsebenzi kanjalo uNkulunkulu izandla. Shaya izandla. Lo baba ugadiwe nje ubona insizwa yabo. Nazi insizwa nazi imoto ifika. Nazi imoto uthi ngeke angabongi aphakamise. Shaya izandla. Athi ngizofa imali namhlanje. Mfowethu angiyazi lento. Angiyazi lento. Lalela. Kade ngibonga ngenkomo ezimbili le kwamhlabeni ngangibuya khona. 2 inkomo zaphuma esibayeni. Angiyazi lento. Ake ngizwe umkitizo. Ngicela imike bazalwane. Ngicela imike. Mfowethu angiyazi lento ngizoyithini mina. Ngiyofika ulwandle lalela. Mina ngilapha abantu baphila abantu kwenzeka izinto. Khonishwa. Naku ngivashela amadoda amakhulu. Agada zakade ngisho abelungu ngicela ngishayele izandla. Mhlonishwa. Naba abantu ngabingelela mhlonishwa. Usho ukuthi yini lengaka ongiphathele yona. Kade ngingapho kwamhlaba yalingana. Kunensizwa kunobaba ogulayo lapha. Bathi balanda abantu abawu6. Ushawe stroke behluleka ukusukuma. Ngathola lo muntu wokurabha lo. Izolo ngambela bangifonela ebusuku ngo9 ngo10 bengisuka la. Ngafika le ngabo 1 ya 2. Ngafika ngamenza wavuka ekseni mangizosuka ngize la. Bathi sicela Dlamini uyesibayeni. Ufika ukhipha ukhomba inkomo ezimbili oyithandayo wena noma yipi songinika zona. Ngifike ngakhetha inkomazi nesithole. Bathi inkomazi mithi. Bathi Dlamini hleli transport uzoyilanda noma ungayilanda sinekonyane. Manje ngiyathuka mangabe kufika indoda enkulu eyabona umsebenzi kaDokotela uDlamini ikhona phakathi kwethu. Ngicela ukuyinika ithuba bazalwane. Ngicela ukuthatha lethuba bazalwane ningixolele ngomuntu onamahloni angijwayele nokukhuluma. Ngicela ukuthatha lethuba ngibingelele uDokotela umzimba ukhala imali umavula kuvaliwe indoda eqaqa izinto zenzeke. Ayekho umkitizo. Yebo. Engizokusho nje bazalwane akukuningi. Sibonga bazalwane ngubaba uNdlovu ngisahlupheka bengihlala endaweni ethi iselovu. Moya ngala komakhutha.
kodwa manje sengihlala ezimbali ngomusa kaNkulunkulu. Abayishayana abantu izandla. Yebo. Ngafika kubaba uDlamini into zami zivalekile. Ngusomabhizinisi bengidayisa imoto futhi ngiphinde ngibe umfundisi. Ibandla likhona imnikelo ingacaci kahle, amabhizinisi amengahambi kahle. Ngeza kubaba uDlamini ngathola izinsebenzo, ngaze ngaya emalikazi kwakhe. Wangisebenza 3 days. Ngikhuluma manje bazalwane ngale kokuchoma. Nginemizi kozimbali nakomhlanga ngenxa yezinsebenzo zakhe ubaba. Ngiphinde futhi ngibe nabafazi abathathu ngenxa yezinsebenzo zakhe ubaba. Shaya izandla. Seshode 2 bese ngiyayivala 5. Yeah. And kubafazi akekho ongenayo imoto nga2 bonke banama-bodyguard nezimoto nga2. Bonke. Baba uDlamini isibongo sami asisikhulu kakhulu. Kodwa nje ngizokubonga ngento encane. Kune-apartment engiyithengile lapha eMhlanga endaweni ethiwa iCity Pearls, i-penthouse. Ingikhoste 4.5 million. Ngifuna nje kube into yakho. Uthi uma ufuna nje kade usebenza abantu ukhathele, uma ufuna ukuyiphumulela yobuka ulwandle uhambe uyohlala khona. Ngizumkikiza nomsindo. Uyamuzi baba uthi imbiza 4.1 million. Kuye imali encane le, ake ngizumsindo. Hayi. Ngavele ngaphelelwa ngamandla. Yes baba uDlamini, just nje uthi uma ukuthi uyanqena ukuyiphumulela uyiqashisele yona. Ikhandela imali ngisho uyihlelele ekhaya. Yeah. Isibongo sami lesi baba ungithathe ngingenalutho. Nginemoto eyodwa sengikwazi ukuba nemoto eziwu24. Wangithatha ngingenamfazi sengabafazi baba. Yeah. Ngizobonga baba. Ngikelutho. Ake ngizumkikiza uNkulunkulu akusise baba. Wangetha umuntu. Ukuqhubeke phambili kulokho nakho uNkulunkulu ede. Kule miza khona uNkulunkulu ede. Kulezi monto ezikhona uNkulunkulu ede. Kukho konke okukhona ebhenke uNkulunkulu ede. Shayana uNkulunkulu izandla. Njengoba ngizovula ithuba cabanga namhlanje bengithi abantu ngifuna abathi nje namhlanje bafuna ukuzonikela namhlanje la. Abathi Dlamini sifuna usivulela into zethu imali yethu kuJanuary. Sifuna nje ukuvula imali namhlanje. Ninenhlahla ngoba kwavele kwafika umuntu omkhulu ezobonga into enkulu.
makhosi amakhulu siyambikelela amadoda amadala namhlanje somnika nansi induku uzawunqoba izitha siqalekisa imoya yonke abamthumelayo nebusuku namhlanje Jehova siyambikela siyamukelisa bomkhulu nogogo siyamukelisa ikhulukhulwane siyamukelisa ingane ezincane so lezi mic ba siyamukelisa nje ezinkulu bheka omunye amakhosi ozibamba yebo madoda amakhulu yebo nje ezinkulu yebo madoda amadala sicela umukele namhlanje nayo induku yenhlahla ezamnika yona namhlanje sicela kube kuhleke kuvuleke umsebenzi sicela kuvuleke ibhizinisi sicela kukhanya bese niyakhuluma kuye busukeleke nikhulume kuye hamba khulumani madoda amadala khulumani bogogo ngiyakhuleka kuwe nogoja ngamandla nokansini ulala nokuphenduka ukuthi uthole izinto ezaphansi amaphela efika kodwa noma ngetanga bokhokho nani bomkhulu sibusiso nawe mbali bantu abame ngendlela kimi nase niyaphila yebo madoda amakhulu siyacela madoda nikhulume pheka lo mntwana sicela kumukela umsebenzi wemali imali esicelayo ukuthi akuvuleka sicela nizwa ngani kwenze njani sikhuluma ngemali yena sokhuluma ngayo kwenze njani cela ningitshele namhlanje nawenze induku engimnikayo nengakaze ngiyinike muntu yeba ngifuna ukumnikela ethi mayidle yokhuluma nabantu bese kuvuleka ngicela kinike madoda amadala yebo angizwa makhosi amakhulu ngiyayemukela le nduku engimnikayo noma cha yebo ngicela khulume nabantu basebenzeka wabona laba bamthakathayo ebhizinisini yebo madoda amadala siyakhuleka eZimbabwe siyakhuleka eMozambique siyakhuleka eBotswana siyakhuleka eMalawi siyakhuleka koDubai siyakhuleka eAmerica siyakhuleka koZambia siyakhuleka koMalawi sikhuleka eZambia siyakhuleka madoda eZimbabwe sikhuleka eZambia sikhuleka eBotswana sikhuleka eSouth Kangwane kwela kaMswati nifelaphi kulamazwe nifelaphi nivele eMozambique yebo makhosi amakhulu yini evimbele umntwana emalini ngikhuluma ngemali sicela inhlahla yemali yini evimbele umntwana emalini yini emvimbe emalini khulumani ayivuma ukwenzani uzonemukela kulonyaka makhosi amakhulu uzonemukela kulonyaka thathani le nduku engimnika yona thathani le nduku engimnika yona bese nihamba niyoyisebenzisa akhulume nabantu kuvuleka iy'mali yonke into iy'mali sicela nimvulele inhlahla yemali mayodlala imidlalo bese niyakhuluma bese nibakhona sicela nivule inhlahla yemali kuthi konke afisayo nafisa ukwenza sicela nivule nizomvulela inhlahla yini okumele ayenze kanti makhosi khuluma nami angizwa makhosi ingubo emhlophe yebo makhosi amakhulu ngicela kusasa uyoyithenga makhosi amakhulu ibe nesiphambano esinjani yebo makhosi amakhulu angizwa emaceleni iphambano noma inkanyezi iphambano zibe kuphi ngaphambili noma ngemuva bekhona isiphambano kube yini enye niyidingayo ukupheka lo mntwana yini enye niyidingayo ngicela ukuthula makhosi amakhulu kusasa uyayithunga ingubo thathani le nduku enginika yona ngiyakhuleka kini madoda amadala ngiyakhuleka ndodla enkulu uyanemukela umntwana nangu ukhuluma bakuzwe uyodla le nduku akhulume nabelungu akhulume namakhastoma akhulume nabantu bamnika imali esiyicelayo thobani makhosi amakhulu yebo madoda amadala yebo madoda khona okusalile lethi maki khona okusalile makhosi amakhulu khulumani msondeze mike makhosi kukhona okusalile njengey'nkuni yini esalile ukhona makhosi wenze njani khuluma nami yebo makhosi khulumani ubani wena okhuluma kulo mntwana ubani gogo noma mkhulu okhuluma kulo mntwana ubani gogo noma mkhulu okhuluma kulo mntwana khuluma nami yebo nhlonhle enkulu samvikele umntwana wenze njani samvikele umntwana kwenze njani yini esalile khulumani yebo makhosi yebo yini esalile angizwa
Yebo makhosi. Uzokemukela umntwana kusasa uyahamba uyothenga ingubo. Le ngubo eniyicelayo bese siyayikhulekela bese siyayimukela bese niyathoba. Cela kimi madoda amadala. Niyayivuma ingubo. Thobani makhosi amakhulu umtegeleni umntwana. Akube kuhle madoda. Akube kuhle nje. Siyabonga. Thathani nasenduku yokukhuluma namakhosi. Nanga amanzi anesona. UNkulunkulu akusise thathani bakho. Unenhlanhla lomuntu unika into engayiniki umuntu. Unenhlanhla losisi ngamnika into engayiniki umuntu. UNkulunkulu akusise ntombi kuzolunga. Ngicela isikhathi asisekho. Ngicela uvule ithuba la elincane lokuthi abantu beze la bezonikela okuhambeni. Mawuzonikela okuhambeni make sure uphathe u5 ukubikela idalwa zakini ubike inkinga zakho kulo 5 make sure ukuthi u5 unawo mawunababili ubaphathe bebe babili before umnikelo wakho mawuphethe 100 umnikelo akube nalo 5 ubika ngawo inkinga zasekhabo mama kube nalo 5 ubika inkinga zakho zakini uyihlanganise le mali ukhulume ucele lapho mekhona mawuzonikela la izolo ngithemba ngabe ngiyosebenza lapha ngithethiswa ukuthi mina ngisebenza kanzima kodwa kunezinto engingazenzi ofuna abezenziwa yini kodwa engingazenzi uthi umkhulu kimi andile ngamnika umsebenzi philisa abantu bayaphila kodwa bahlula ukuya bezobonga kuwe sebesizakele njengamanje ngivula ithuba lokuthi sizoqala unyaka manje nalo ukhamba woza la okhambeni ipesheni nginenzelile ngithi ngicela ukunika leli thuba lokukhamba uze la uphathe u5 wakho ngapha uphathe u5 wakho ngapha bese uphathe umnikelo ngophethe 100 wakho ozothi uzocela unyaka uqale kahle uqaqeke amafinda aboshiwe uphathe 100 wakho ufake la maku50 uphathe 50 wakho ufake la ubike inkinga yakho ujule kule nkinga onayo ujule ngenhliziyo ucele sengiyagonqa manje ngiyagonqa ngikhulekela amanzi ngiyakhuleka ngiyavala ipesheni nginiphila ngithi abafike lethi ipesheni ngiyikhiphile khona befuna ukubonga sale ngephutha ngicela phambi isandla mayikhona uthando lwakho uyinike imali shaka enqamlela nkosazana konakele ngifuna ngikhulekela iminikelo yabantu sabona ma lungisa umnikelo wakho njengamanje uphathe ngesandla uze la nguthinte ngamafutha and aseyaphela manje kuzongithatha isikhathi futhi ukuthi ngiphinde ngithola amanye ngoba mina mangabe ngizongigcoba ngamafutha angimgcobi ngamafutha ngiyajula noma nginika amanzi lapho sisiwahlala lapha esigujini la angimani ngikha amanzi empompini ngiyajula so ngicela njengamanje uze la uzobamba line lapha phatha umnikelo wakho ujule uthi ngalo 100 wami onalo labo 5 nginikela abasekhaba mama nabakithi ngicela lokhu ungathi ucela ujule uphinde wenze izinto ezwrong cela njengamanje ujule ucela imfuyo ucela umfazi ucela imoto ucela umuzi uNkulunkulu uzokubusisa emkhulumile befuna ubonga amanzi ongiphe wona ngesonto yebo amanzi usuku enqale ngalo kwasebenzisa yebo makhosi ngapho wesisi awuthi mike yebo makhosi amakhulu ubani okwenduku wena isibongo sakho kwababa isabonga baba yebo uDlamini usabuka mama hamba unikela lapha phatha 5 ababili wafake lapha usonganikela uyinikele uyiceleni ubiyele isidalwa sakini sasekhabo mama inkosi nkosisi phelene izandla khona into yakhe ngifuna ivuleke labantu abakuthakathayo abafuna yawesisi lalela ngicela uvula amehlo kubantu basemzini la ushada khona angimanuki but ngicela uvula amehlo ngoba wena uyahletshwa kuyimanje wena fanele bafuna ngabe uphumile emzini wakho lapho othi ushada khona noma kumyeni wakho abantu balapho ushada khona usho mina bekuvela ukhambo lumhlobo manje baba u20 ngiyavala yebo ntombi ngiqala ukusebenzisa ngavela ngathi ngisemanzini kulamanzi kulokhambo olubekelwe lona beka phansi umnikelo wakho uthatha amanzi yebo mkhulu wona manje ngicela ukwabona uthi ubonga lamanzi la wenza thathe njengamanje bhekena amanye amanzi emondweni gijima nalawa khona mayephela phelile njalo ayikho into engizoyenza nangasele
khona manje sentafeni phuthumisa lawo makhona sewafuna ngicela phuthume ezowathatha wasibusise baba zinjani inyawo angezwa khona uzwa njengoba bamshaya ngomeko ukuthi uraje manje uzwa manje uthi ngifike lapho ngimrabhile ngithe babrabha ngoba bengibona ukuthi kuyonakala yebo makhosi hands up umuntu omdlalose la umuntu omdlalose hands up dlalose nyanda hands up sengiyakholwa futhi ngiyazi ile amayisozi ifane Kulungula kubusisa niye umntwana isonto selwane kulungula kubusisa ngizokwenzela ukhambo lomhlophe phambi kushaya ukhuluma ucele yonke into oyifuna uzoyithola wena mfana mfana lo wena mfana omncane ozala ijim Ilo ya mayisozi manda ifa kuqala sengiyakholwa Baba ngcwele izwi lakho ngibuke emehlweni Baba ngcwele izwi lakho namandla nenkazimulo lobukhosini ngobakho uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu omdala wensuku mbusana ngumntwana wakho siyakhuleka baba yebo siyakhuleka baba ezwini lakho emandleni akho qinisela ngumntwana wakho yeah Umntwana hamba nabantu uyafunda funda ba nike manje faili shala uNkulunkulu zani shana izandla ngoba wena umuthi Sabuvuma moyoni Alela Umangole ukuthi kimi lo mntwana noma engafunda lo nyaka siswami uzophinda fail Uyazama Ngibona ukhulunywa ngesibongo la Kuthiwa ngibiza isibongo sakwamfukeni uyezwa kodwa ngibona laba bantu bangumakhelwane bakho uyezwa mama uthi umangcele akangene ngitiphe ngikhuluma ngalesibongo ngibiza abantu bakwamfukeni ngithi yini enifuna ngibona kodwa khamba umuntu wakwamfukeni uya emzini wakwamkwena kodwa kunomuntu owawugogo Wathi umangcele ngibona kulenda umuthi kulo muntu ogogo uzosetshenziswa kuthiwe kulaye umama walengane ubani umama wayo wena ngibona lengane bayayithakatha bayifaka izilwane shayela uNkulunkulu zami ngibona lengane mabeyithakatha bayifaka izilwane ngibona ingezwa ungaze uthi wena mawuye esontweni noma uya kubantu ababonayo bethi lengane nesathanisile yeza mama wathi umangcele kodwa mangikhuleka ngingakhuleka ngibize isibongo ngithi mhlakwani ubani okomhlakwani akuzwa mama wena okomhlakwani kukhuluma umuntu owumama noma ugogo la uthi kimi mina ngashadela komhlakwani ubani umama wakho noma ugogo wakho ozala umama wakho ugogo ozala umama bani uyena liwashadela komhlakwani akuzwa umama wakho uyakhuluma lo muntu uthi Dlamini siza umntwana wami ngoba umntwana wami bamthakathile uthi umangcele njengoba lo mntwana efeyilile nakulonyaka mangabe sinanganakanga uzophinda feyile ngoba into eyenziwe le
ukuthi gilaze wena wathi umangcwele lomntwana bamfaka utikolosha lo bamfaka utikolosha namanje uthi umangcwele mabemfaka utikolosha bamfaka izilwane ezizizwe zokuthi angezwa hluphe mangabe ethiwe kuyafunda eklasini avela aphuma hambe nomacikeke kodwa ngibona lo mntwana amayelele ebusuku uyavuka engayiboni ngibona uyavuka emnyango ngibona ngimbambe emnyango uyavuka kodwa ubizwa yilezilwane zamemeza kwenzakala ayakise uthi akeza ngisazi isuthu uzani ngizotolika la ngisho sisami tshela sisi ukuthi ngithi mina umangcwele uthi nomntwana ebusuku mayelele uyavuka ebusuku ahambe ebizwe lezi zinto ezikhuluma kuye emadlebeni namanje njengoba sikhuluma kunomsindo la emadlebeni kulo mntwana uthi umangcwele lezilwane ziyafika zifuna ukumvusa zimthuma ukuthi akwenza noma yini ebhedayo ebusuku zimdonse zifuna ukuhamba naye zehlathini tolika wena utolikele lo ya angezoma iyenzeka lena uthi ebusuku avuka afuna ukuhamba nithi nini uvuswa yini ye toliya wena usuwecabanga ukuthi umoya ongcolile hayi bebelala bayakhiya emnyango ukuze engakwazi ukuphuma emnyango ngibona bavuka uyantingaza ufuna lazophuma khona angeza lalela lento ayenziwanga ngoba kufuneka lo mntwana kepha lento yenziwe ngoba kufuneka wena uyeza mama bayakuzama but bayahluleka sebethi manje ngcono bayenze ngomntwana wakho namhlanje ngiyamkhulekela lo mntwana ngiyayikhipha lento ekuyishala loNkulunkulu zami uyaphela ngolophethe ubeje sangiphe njengamanje sindisi wami oh yona manje emotweni kunezinto engizokunika zona uJehova kubusisi shala uNkulunkulu zami khona befuna ukubonga hamba futhi endaweni yakho inkosi kubusisi semncane kabi lo mfana izono zoyise zehlela kubantwana nezabazali zehlela einganeni ngikhulekela nankamanzi njengamanje bese ngivula umnikelo babongcole bosana nankamanzi abosisa Jehova wonke lamanzi mangabe bewasebenzisa abantwana bakho nephethe amanzi akhe lapha
Bamise lapha bekhona. Phatha amanzi akho. Phatha amanzi akho ngesandla phana kwesi. Baba ungcwele izulu lakho namandla ngikazimela ukukhosi ngabakho. Usisele amanzi Jehova yini lakho. Naba abantwana bakho amangcwele abawathengile. Baba sise Jehova nangamanzi akho sise. Akubusanga baba busuwe. Namandla akho mosavele ezulwini. Wena baba uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu omdala wethu. Yehla amagcwele baphilise. Amen. Sala abanikazi bamanzi bezowathatha inkosi enkosini.
bafowethu lapha uNtombela noma ngengimsondeze eduze uNtombela uMabalengwe bafowethu njengobona imoto zibhakile lapha ngaze neMercedes noma iGrand Cherokee lahamba ngayo bese kuba iAudi A80 insizwa ebiyenza umcimbi eMelmoti yabiza abaculi abangapheli aba-50 yabakhokhela u-20,000 bonke shayani izandla yansi khona mfowethu Ntombela ninjani mfowethu lalela ubabona ngixoxele wena omile la uma ngabe abelaphi bendawo lapho ukhona beza befike bekubona bafowethu ubabona ukuthi wena okukhomba ukuthi inhliziyo yakho inhle ngoba abantu ababafundi sinabelaphi bendabuko ngeke beze kuwe uma bebazi ukuthi wena umoya wakho ukho right ngimshayela izandla uNtombela bafowethu ngenxa yesikhathi sesonakele bafowethu ngiyasibona isikhathi ezazonibingelela ngiyasibona isikhathi asisekho bazalwane niyabo asisekho isikhathi bazalwane asisekho isikhathi niyamcela niyamceleze abaphamisa izandla abantu bamceleze buka izandla baba uNtombela buka izandla Mabalengwe abathi imali ingekho shayani zakhe lomkhaba ukhomba ungaqakeki unyuye ngohlukanise naye umfowethu eMelmoti engibizile uma lapho endabuko ngimfice vele elapha ngokwendabuko wafika ngiqhumanisa nabantu amadoda amaningi engazi namhlanje engiwaziyo amanye ngizwana nawo ngaphezulu kwakhe engahlanganiswa uwe naye ake nimshayele izandla lalela imfihlo kaDlamini yodwa uDlamini mayefika abanye abelaphi bendabuko ufika zehlisa akuzwana nabo le ndoda iyaziwa ukuthi ihlala la eThekwini kodwa namhlanje umuze wakhile eMelmoti eyinduna namakhosi endawo nomphakathi wonke uyamhlonipha 31 besinozimdola lapha abanye babona kulife wami sise stage kuba huphe kuzimdola kuyimi sise stage lapha yangibiza yathi mfowethu woza yathi mina ngiza njengomfowethu lalela mangifika lapha wathi Mabalengwe Dlamini hayi ngoba mfowethu imali ungenayo kodwa ngihlonipha ukuthi uzile nangu 50,000 kapetrol shanza balela ngathi mina mfowethu yazi mina manguqala mina ngicela for nothing ngakhokheli ngishisayede wathi Dlamini ngukhokheli u50,000 kepha no 50,000 ukuthi mfowethu uyeke yonke into nokuhlala nomndeni wakho waza kimi wazohlukanisa unyaka nami ngathi ngiyawunqaba u50,000 wawufaka kuplastiki wathumela ama-bodyguard awufake emontweni mangisendleleni ngiyabona ngoma uyafona uthi vula emontweni yakho ngemuva la kwi-ambulensi la lento bekhona ingalo mangithi ngiyavula kwi-Mercedes nangu 50,000 engunikwe ile ndoda shani sakho bingelela abantu mfowethu sanibonani niyaphila bafowethu bamatekisi ngiyanibingelela nonke kuseseyiyo leyo ndoda nikinikidongo Mabalengwe indomandomane yadumezweni soshangana injalo lento ngeke ijike bafowethu kakhulu bengithi mfowethu ngizoma nje emva kwabantu
Ngibingelele kanti nakho sesiphelele nohlula. Yebo. Ngiyabona ukuthi hayi. Cha mase ngibonile ngeke ngakubizi futhi. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ayikho into engiyihlonipha nengiyithanda njengomuntu ngoba la ngikhona ngibeka umuntu enginakho ingenxa yomuntu engikutholayo ingenxa yomuntu ukuphila kwami kumuntu ukuphila komndeni wami kumuntu isente enginalo ngilithola ngomuntu ngimthanda kakhulu. May God bless you. Shayani izandla abazalwane. Shayani izandla. Yabona. Ningibona ngila ngikhona yini njengoba esho Mabaleko. Mina ngihlala esitezi namhlanje ukube nina nikho ngoba ngihlala esitezi. Ngigibela iMercedes naye ayikhokhi nansi. Ukube nina nikho ngaba ngigibela iMercedes. Ngeke ngoba lama H1 lawa nama truck namapolo lawa ngeke ngibale. Ngikhuluma mina namhlanje ngigibela iLexus. Namhlanje ngineFortuna. Namhlanje ngineMercedes enkulu yini shayela uNkulunkulu izandla. Namhlanje ngineRange Rover okuyiyona engayithatha ihamba yayosebenza abanye bayibona ithenge last year kanye nalomuzo osePine Town yini ngemsebenzini. Ngithi-ke manje ngenxa yokuthi sengifikela abantu abakhulu ngicela ukuniphi wabani abafike late ngibaphi impesheni. Onifike late intambo igcine yehlile kambe igcine yehlile. Okay ngicela ukwenza so ukhona befuna ukubonga cela phambi isandla simnika imic obefuna ukubonga maye khona before ngiqhubeke. Wena ofike late like akuna nansi intambo yezitha mawunezitha nayo intambo kaDlamini iphinde yakhe inhlahla mawusegazini kuwe nje ivula yonke iminyango evalekile nansi like akuna nansi lotion yogazi lethana ungekho la kune lotion yogazi yama interview yokuthandeka like akuna nansi imbiza impilo kuthiwa umathatha kanye izifo yabantu abagulayo empilweni namathambo ama-ulcer isinye izinto ushukela nayi like akuna nansi namathela yokubamba umuntu othandana naye alizwe ikhekhe lishisa ngathi iphuma microwave nayi kulike akunenamathela nayi namathela pin code oyiphuza nobisi mawufuna ukubamba umuntu wakho like akunanaso isosho senkahle esisusa amathunzi sokuvula izinto zakho zikhanye nasi like akunanaso isosho semali mangabe imali ingahlali kuwe like akunanaso isosho sezilwane manje kunemoya emibi like kunanayo inkozi imalanga umnabise ekamereni makuthiwa ekamereni ufuna ukwenza sure eseyimali lesi eseyilwane lesi like kunananga amanzi faith water ukuthi ugeze ngawo bese kuba amafutha kabusisi ulanga ngothinta ngawo so ngizothi kuwe like kunananzi insipho la u200 la ngizonipha ngo30 rand 30 rand konke lokhu ngipha ngo30 rand shayani izandla konke lokhu ngipha ngo30 rand bese kuthi imbiza ngipha ngo50 nentambo ngipha ngo50 shayani izandla uthi ngiyangithanda ngicela kabasalile impesheni ngicela baphuthume beze la bezothatha impesheni osalile ngicela phuthume la kwispesheli osalile nofike late aphuthume kwispesheli ngiyanipha kodwa next week asizukubabikho njengoba last week ade singekho abaphathi bahlangene sekufike nendoda enkulu lapha udirector wekhampani ebizwa ngokuthi amagoduka VIP protection indoda ephatha amarayifuli iphi imoto nsizwa ikhona kodwa ikhona irayifuli eyodwa awuze nayo ukuthi ubone ukuthi ngiphephe kangakanani nothi ufuna ukungithinta nje awuthi insizwa yodwa ize nayo lapha ibone ukuthi la ekhaya mangabe ngigadiwe gadwa ngezibhamu engakanani ngenzela ukuthi nani nibone ukuthi udokotela wenu ugade kangakanani cha bazokhipha mazimbili bakhiphe imbili masisonto bakhiphe zombili bese nje la insizwa ke lena kuyona engithi mangabe kunenkinga ngivele ngithinta yona mangabe kunenkinga ngivele ngithinta iGodfather security lena egade emarenke okuyiyona egade emarenke ngithinta yona ngithi bafowethu ngicela ukugadwa woza nkunzi woza nayo mayikhona irayifuli lapho uze nayo impela nje kucaca ukuthi ezokuphepha zikhona noNkulunkulu usigadile nedlozi lisigadile nomuntu usigadile nesecurity as a whole isigadile shayani izandla sabona ntombi ngilocela ukuyibona sukuma nokubonga intambo kusho 20 kwavele kwenza umnuko khona incane ayikhona incane bafowethu nazi njengoba ubona nje la
njengoba ubona ngikadiwe lapha ziyakhela shanzaka awawazi ukuthi sizokhetha belungu kodwa wawazi ukhetha belungu Time and shoot him up with them, got to do. Time and shoot. Chris. Can I shine his hand and it says, Nalo zinto ezimela pheka tukabundlovu. Ake shine izandla bafuna ukuthi ngivakashela abantu abakhulu. Ngani ngibona abantu abakhulu abanye ngigcina ukubabona ku YouTube kubuku. Kodwa manje la nami ngibabona live. Sabona ngengane yami ukuthi ndo. Ngisukuma nokubonga intambo. Thana umehlisa kancane uRamaram. Yeah. Ngisukuma nokubonga intambo kusuthi ngibonile ukuthi ngeke kulunga ukuthi ngibe nentambo ngedwa emzimbeni. Kungcono nabazali bami ngibafake intambo mengabe ukuthi ngizoba kuphela unyama. Yebo ndo. Ekhaya besihlala ngokuxabana ubaba belihleze sithethisa njalo singesingabe nakukuzwana. Kepha Qhubeka ndo. Kepha ngitheme ngifika nayo le ntambo kwabakhona ukuthula ekhaya. Ikhaya lasekhaya ikhaya bengaphumeleli ngoba kuwukuthi khona umndeni ophumelela ekhaya ngaphumelelwa. Obese kwakhona ubaba omdala olamana nobaba okuyena kuwukuthi wayenzela izinto abantu abangasekho asubonga abantu abangasekho kushuthi sonke sihlangane siwumndeni sihambe emathuneni sibonge inhlabathi zamangcwaba. Mesithola ukuqhubeka kwesikhathi sathola ukuthi ubamdala njengoba ekade ethatha le nhlabathi zamangcwaba benzela ukuthi aphumelele yena ikhaya lasekhaya ngaphumeleli. Futhi ekugcineni emva kwalokho ubaba bamthathe futhi bayosebenza ngaye bamenze umkhovu avele kuthi ushonela bese yangcwatshwa bese enziwa umkhovu. Maqhubeka isikhathi kushuthi ngifike nayo le ntambo mangifika nayo le ntambo ngimgqokisa ubaba angabi nabo umangala megqokile le ntambo. Futhi ngomgqibelo ngithola ukuthi lo baba lo kuthiwa wenza into ebhedayo kubaba ngisanda kumfaka ubaba le ntambo ngomgqibelo ngithola ukuthi ngesonto station ngakasekho emhlabeni. So ngimangaza intambo ngiyayibonga kakhulu ukuthi umsebenzi wayo iyenzile kakhulu empilweni yami. Ngicela ukuthi ongakayithengi namanje ngicela ukuthi ayithenge abone izimanga kuyo ngiyabonga. Shayini izandla. uNkulunkulu akubusise ntombi hamba uchele ekhaya. Wenza kahle ungacabangeli wena kuphela kodwa ucabangele ifamily yonke. Nangu mama usalile ufuna ukubonga. Ngiyanibingelela nonke. Mina ngicela ukubonga iswashe spinki. Uthi mama ucela ukubonga iswashe spinki yena lesi. Spinki nelotion. Nelotion too. Yeah. Hey bengeve ngingabukeki ngisho emsebenzini. Yebo mama. Kepha nje ngiyakujoba ngiqala ukusebenziswa zwangibiza umedem wami. Wathi hayi bo wamuhle kangaka manje. Yeah. Kusho ukuthi wayesayitshela ukuthi ngisebenzisa izinto zabo. Yeah. Ngathi hayi angazi-ke nami ukuthi kwenziwa yini. Wathi hayi ubuso bakho nje ngiyashelela usumuhle. Shaya izandla umncane umedem pho. Kwamekhulwa ngako umedem. Busise mama mina ukhona ubaba ekhaya. Benza umphiphili kokuthi ma. Thatha ngase celele siselwa. Hamba ugquma hamba uchela lapha emoyeni. Ngicela sinye isandla bazalwane. Ngicela sogcina isandla manje khona ucela ukubonga. Yebo ungaphi okhulumayo? Oh yebo Dom. Ubonga intambo nawo. Hayi le ntambo, yebo. Usentishile babudo. 1 2 1. Sephela zona abazalwane. Lezi yebo. So lezi mic man. Ngolosine lolu ongaphezulu. Uthi ukhuluma kakhulu khona uzozakala ePK yebo. Ngasala ngoba ngithi ngokudlamini uzokwenza special wangena sidongo. Ngasuka ngithe mangithi ngaseBathaweni uqhamuka ubhuti abathathu. Beza kimi uma ngabe beza omunye uthi uqale wena omunye nomunye uthi uqale wena. Yime mina ngifana nje simane ngifaka amafoni nokunye. Baba ngokuthi uba uzongiqala. Kanti lapho ngangivele ngisuse intambo siyangenza iphepha ngoba nje lapho ngisuka ngaseBathaweni ngifitsela abajitha abathathu. Bathe besaba ngokuthi ubani uzongiqala. Ngithi ngisama ngene ngime nami phela ngilindela ngathi ngangilindele.
kukhawuka omunye ubhuti emgaqweni isiphamasango bebamhlale ngophile iside kanjalo ngidedela ijubane ngemvasekepsi khona lapho ngisamile babamba lo bhuti ngayibonga kakhulu intambo kafikayo. Mangabe ungenayo intambo yami awukabi nayo mvikeli. Mangabe ungenayo ngiyacela yenza thola le ntambo. Njengoba u500 nje cela nibuke lapha emakhaya 500 nayi. Mawithenga e-office njengoba nithenga oyi-order online 500 nansi. Iyokuvikela uyozusha ukuthi wena hawu ngihamba ngicela ngo-10,000 kanti ikhona intambo kaDlamini o-500. Le awukhiphi ukuthenga nje 500 kuphela. Mawuthatha makhosi uvulela phakathi ukhiphela umuntu okhona ucabe emzimbeni ucabe ngawo bese uyathunga uyayibuyisela. Ayikho into eyokwenzeka uyobuya uzobo noma bekushaya nge-stroke abakhohlwe. Sengiyavala ukudayisa abazalwane. Sayiphelile izinto njengoba nibona amakhesi ase-empty. Sengiyavala ukudayisa. Sabona ntombi onanga obongayo okugcina. Ukhona sale ngephutha okugcina. Okugcina loyo obongayo abazalwane. Khona sale. Oh yebo ntombi. Sanibona. Siyaphila. Siyaphila njani? Hayi senqama. NgoDisemba mina bengilethe ingane kabhuti wami la. Ingane kabhuti wami mina lezi zinto angisazichazi zonke ziyasebenza bafethu. Ya. Kakhulu. Njoba ningibona nginjena nje ngazi ngazichaza kanjani ukuthi nganginjani ebusweni bami. Buhle wayemubi ebusweni mshayeli njani. Ngangineyinduna. Ukuthi unjani? Ulashwela ekhaya. Mina lalela angigcini mina ngokulapha isikhumba. Ngikulapha ngaphakathi kuqala. Nawe hayibo uzela mshayeli izandla angizoboni hayibo uyena phone duty bakhala ngamo usuyela phone nje iloshini ibambe kunombe ibambe mnini yiyo lena ivumayo angenjani ayenza awubheka amanye amavidiyo akho uzongibona ngangikhona lapha emayela angenjani Slay Queen. Ngisikho. Shayela izandla. Uthi lo mntwana uyangivuma ngesikhokho. Nayi. Sengiyamondweni ke bazalwane, ungena emondweni. Angithi last year beku20 rand. Ungena ngithi. Kulonyaka ke next month kuyanyuka. Ungena emondweni 50 rand. Ukungibona manje uqoqe nami 500 shani zandla. Shani zandla imali encane shani zandla. Ushuthe kuzi lapho basi. Kodwa ke nina nenhlahla la emarketini ngibona nje ngokuthi ngene emotweni ngiqoqe ngale mali encane. So yini ofuna ukisho mama? Ngithi baba ngamletha lana ngonyaka odlule ngoDisemba kubegoduka wangifonela. Wangitshela ukuthi anti nginenkinga ngithe ngihleli mangisukuma ngasuma phansi kwami khona impethu. Yeah. Ngithi mina ayingeke isichitho phela leso. Asethi ke namanje anti ngenze njani? Ngithi mina afika la kimi endlini. Aseyafika wafika namhlanje ngakusasa wafika umgqibelo ngesonto sezala. Yeah. Afike ngawumthengela intambo. Ngamthengela leswashe esiphinki, ngamthengela lesi eseyilwani. Ngase ngimthengela lesi emanje. Noma kwengane zakhe ke bembhede kakhulu. Yeah. Hayi ngathi mina ufake le ntambo vele uzokodwa ufike ekhaya ugqume. Ngamdirect ukwenziwa kanjani. Uthe njengekudala wangifonela wathi we-anti wavele wangifakela 1.5. Since nje ingane ikhulile ngiyaqala ukumzwa ethi ungifakela imali. Ngithi mina qhubeka ntombo usazokwenza. Yeah. Hayi ke wahlala kuthe sahleli kanjalo ngitshela ukuthi hayibo usethi masibuyelane manje ufuna ukulungisa izinto avela ngithathe ngoba seziyakhala ke lapho ya avela ngithathe ngoba mina uma ungane yakhe yokuqala ngithi mina manje wena uthini wathi yangemfuna ngihlukumeza kakhulu wabuthi uzokwenza njani ngoba phela ubizwa yilezinto zisebenzisayo ya uzokwenza njani athi ayingeke anti manje khona la izinsukwini bengifonele futhi wathi
bekhuluma nami ku-WhatsApp kwawukuthi idatha lami lincane manje ukhuluma naye wathi anti ngifuna ukutshela ubaba uDlamini ngimphuphile esathi angitshela lathi ngqala idatha lami manje khulumana namhlanje ntamba ngithi umbonile ukuthi bekuyena kanye wesaba ukuza la wafika wathuma mina wathi angise yena wayishayela nami ngithi umbonile wathi ngimbonile ephusheni ngithi mina ithi nathi ayisitori eside kodwa andisazokuxoxela uNkulunkulu ambusise ne ingadi iqhubeka imphimali shanzandla ngamrubhi lokhu imphimali sesiyavala bafowethu siyakhuleka khona i-artist ekhona masibu kele uyesu okusi fela kwakhe masibu wasenze lakho namandla nenkazimulo kungakho uNkulunkulu umdala wensuku nabo batwana bakho sebehamba babamba amakhaya bavikela njengoba ingozi ngombe uNkulunkulu anibusise bonke abantu abathenga ama-product uNkulunkulu ababusise bonke abantu abanikelile abaletha amanzi ukuba khona kwakho uNkulunkulu akubusise kulokho okufunayo kwenzeke betha abantu amen isicelo sami ke sisodwa bazalwane sinjani isicelo sami sinjani isicelo sami ukhona umuntu okuyena ozoxoxa nani ngama-Sunday isicelo sami ukuthi every Sunday mawuza la mawusuka ekhaya nje ngesonto kuphela mawukuthi uyifakele ibhluko lakho ufake esikhwameni unga-attend inkonzo makuphela inkonzo ubuyele ebhlukweni lakho isicelo sami sisodwa ukuthi every Sunday la sidumisa uNkulunkulu shayana uNkulunkulu zakhe
ugqola ngendlela yokuthi ngiyinkonzweni ngoba nabathi izandla phezulu baba nami lalela kunezinto abazoyidinga ngokubambisana nani mina ngokubambisana nani aze ngajabula ukubona le ngane ifake lo mgexo bakithi uze lapha ntombi aze ngajabula bakithi umfowethu lo uyazi ubani umfowethu lo mangibona umuntu ofaka umgexo wakhe vele ukuthi xosololo enhlizweni yami abafowethu laba bengabethanda belaphi bendabuko ngoba ibona bawungcwaba noma ngagula ibona baqala bayoze bethawu sobona umfowethu shana izandla ngicela isicelo sisodwa kini kunezinto kumele zenziwe la kunento kumele ithengwe la ezoma la kuyale ihlale enginazo eziningi ilahlekile ngesikhathi kwenza umcimbi lapha zo 60 kuphela ihlale kufanele sibe nazo kufanele zibe noma 200 noma 500 esoyisebenzisa so ke ngiyacela ukuthi umuntu nomuntu aye ekhaya afika ibuze mayedwa ukuthi njengawe nje yini ongayenza ukuthi everyday la sikhonze njengamanje la into eshodayo okhaphetha aba-red okumele bangene la njengamanje into ekhona amabhibhuli lana amamashali akhona cabanga ukuthi u-20 akhona kufuneke ngiwa-ede la funeke kube namabhodi la azoba ngemuva la funeke kube nale nto okuthiwa ipilpoti lele bala ipilpiti noma yini khona lokho funeke kube khona-ke mina ngina-stress mina la funeke kube nestage la funeke kube nosofa abahle la funeke kube nokhaphethi la funeke kube nestage anyana esincane esoba khona ekuseni ngo-5 abafowethu besound mabefike beplante baqede mangama-Sunday funeke sibe no-live performance kube khona ama-drums kube khona yonke into so kukini-ke hhayi ukuthi kimi kubani ngoba yini enizobe nikhonza umama kunomuntu engamkhokhela imali ewu-12,000 wayezongenzela itende nangumama wanikela ngo-1.3 nangumama shayelana uNkulunkulu izandla wathi umama uyanikela wanikela ngo-1.3 noma 1.4 ma 1.3 wanikela umama wafaka ebhenki wathi uyanikela ngakhokhela umuntu owayezosakhela itende elifana naleli la wayidla imali alizosuka lapha kuzoba u-12 minutes alizosuka lapha lize liyofika lapha wayidla-ke leyo muntu leyo mali so ngiqala kabusha manje so ngicela nazi-ke bazalwane ukuthi-ke sizokhonza manje kanye nani usuke ekhaya uyitshela ukuthi ngiyenkonzweni ngiyodumisa uNkulunkulu so kukini-ke ukubuka ukuthi yini engingayenza ngicela maye khona umuntu othi uyafisa ukwenza something aqhumane nalo sisi okuthiwa u-immaculate angazi noma ukhona ni la noma afonele ku-72 enambeni yami leya afone khona athi hayi mina ngubani kukhona engifisa ukulekelela ngakho ukuthi kuqhubeke kuye phambili nami ziningi izinto engizenzayo niyazi ukuthi ngishilo ukuthi kulo nyaka unyaka wokuthi ngisinelwe ngiganwa ngithi ngithile nganitshela so-ke kulo nyaka ngiyaganwa-ke angifuni umuntu womlandeli wami ongeke bebikho kwanengoma uma ngiganwa angeke ngiye ehhotela ngizoganelwa ekhaya idekhi izoba sekhaya egcekeni kufakwe amatende kufakwe yonke into so-ke bafowethu-ke ngiyacela-ke from next month silihlele lo hlelo manje lokuthi every Sunday siyakhonza sihlele okhaphethi la sihlele indawo esiteji anyana esincane sihlele osofa esobathenga sihlele indawo la amabhena ama-background bhena lana abangemuva sihlele yonke leyo nto leyo ukuthi iy'nto zethu ziqonde inkosi-ke inibusise ngiyanithanda kunobaba kade bengilindile uphi ubaba khona ubaba kade ngilindile kade ratshwa uphi kade ngukhona ngale nabanye ade abangilindile sengimontweni-ke bazalwane ngiyanithanda anginishiyi nodwa nginishiye nama-artist abasadinga ukuthenga nali itafula intambo malini intambo masesi 200 imbiza 100 lena lokho kunye o50 mawudinga ukuthenga kuya lapha awuseze emontweni ipeshela isekho mawuthenga intambo kusuya lapha uyibamba ngo200 uJehova anibusise wena kuqala ukufika
othenga intambo ayinama-terms anama-conditions ifake ukhala ihlale kuyivikele wena noma ngabe uyokwenza inkonzo yasekameleni noba niyayithanda ayinankinga noma ngabe enkonzweni noma ngabe emncongeni ivikela wena la uyaphi igada wena bese kuthi imbizi uyaphuza 5 weyiphuna ekuseni 5 ntamba ngiphuza amanzi esentathu sifake emanzini uyogeza ngaphandle ufake imali ucele esentathu uyagquma uyaphalaza uyageza esemali ufake imali uyagquma uyageza inamathelo uyayigcoba kuphela mawuzoba nomama noma nobaba insipho uyayigcoba ebusweni ulala navuka ekuseni uyigeza uJehova anibusise ngiyanithanda kakhulu ake ngathenda abantu emotweni